ngaziwa khona and ngikhulele Soweto boy glass keeper khona wena faka ikhanda uzobona la ngiphila khona diplomata sikhiphe kasi kulaba ngifila khona mina nifila so thine kasi ntwana siphila so nina niyayesha lempilo and thina show noma iphila short sahlanganisa sibe top lento siyayenza noma abanye bathi singama flop phuza mara ngiyakhuza ungalinga usukele groove yekela ukubluza urumelele ukududla nesilendo uchuza ngathi imene nguzwa enhle kungibuza nayo ngibuza ukufela ziwa noma kunine kasi ngitshelene silungu kune sound namabhiya nabo thekile danger guys andiyazi mina le party yejozi ela hi everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know. Be free. I spend my time alone. Koga mzwaga dima Koga mzwaga sesingena ba June 6 danke ya awufana muthi hayi Jozi ngavloga free la hayi akunani amnandi kanjani hayi okay so guys no sisejozi yabona sala isithi outfitters kunezinto kumele sizikhuluma nje nice business isilungu mos yeah isilungu so sisejewel city yeah Nabona guys ngaphakathi khona la isithi outfitters sponsor abantu ngani bathi pull up uZolanda so danke zinibona bafethu ya cameraman kuthi sithathaza danke wena ucimephi ya guys into ngani njalo cho Ana bakithi kunini ngintshela I'm ready for war sebridge winsimbi selfasi we put it now bring it on phezu komjudge namanye amaphanda sikhombe ju sifuna ngobuningi sifuna ngenkani khala ngotho ngikubridgela okay guys hi asabakhiphela kanjalo nakuzalo bafana ya guys so batresela nje sibanike nje something so ha Sit outfitters thank you Ton wait anesibona manje sisijuzi and ejozi ngiyaqala ukubamba ifoni kanje hayi ngoba kuthini phela ngapha nenja yami nganyiwa afethu sesekasi no in out fast kanjalo hayi in out yabona no sema ma taxi rank yo guys aish inking so guys nesibona sesawokha sehle taxi ngicabanga mathathu ukuthi ufukushiya 69 uyamjwayele lo ngumuntu sethi setaxini guys ufuna ukukhama manje sekumele sokhe sibuyele ekhaya ngoba ufuna ukukhama uyahlanya ufuna ukukhama ungitshela ukuthi hey yabhamuka ini sniper kabanga ngithi kawu cela ubambe kancane uthi hayi kumele ekhama yena not nyacha athi akasakwazi ukubamba otherwise sesiyabona outfit of today hey yo makayihlupha hayi sothini anazazi intayile ezikanjani ezakabana ngithi nazazi itala zakabani lezi hayi intayila niyazazi nana kumele angasile sirafi nawe ngenza intayila zolwazi azibamba mina anayi anangikwazanga baba yiwo siyaconfessa manje ya vele yayimi uma ufuna ukukhama wenzeni and udrive yabona ukuthi lo ukwatile he didn't have a good morning so kumele uyehle emakano seshawoka esigongeneni sahlangana nomuntu esimaziyo ke azosinike lift mfana but I hope you guys subscribe there
Hashtag Casiton. This is our daily raw life. Like raw life. Niyabona leswayi ngihambi ngemoto. Bhekani le traffic. That's why singahambi ngemoto sihamba ngeenyawo. Because if I'm sure nale taxi lesidlulile lebe sigibele. Imoto yemali iphupho lami. Awuthi ngibatshele lapho imoto yemali iphupho lami madoda nalapha phambi kwami etraffic. Nenze kanjani ngife once or ngidonse iK phansi kwematras account. Yeah baba. I'm sure nale taxi ntwana like ikhona yi. Ya lesehle kuya msho ikhona. Ezokwata masibona. Siwokha. Yo. But otherwise okay now ikhetha bona nice speed awuphela ngihlala namsho friends. Yo. Ayikanyiwa. Baba kanyiwa estradeni naye. Hayi sesofike kathata so problem inkinga. Ngempela. Yathi guys kuze sifike eKasi. Hayi siwalkile inyawo sidumbile ibhathi siphuma intuthu. Yeah, but hayi sifikile. Success drive. Dumelang ma already. Yeah man, as home ground you know. Injalo lento. What's up guys? Sending no PDP manje. How are you PDP? I'm good. Ba. Ay bathu mangikhapi. Yazi ngathi ngithanda lo. Guys, no sizostana fede yabo and then masiceda ukustana. Sishaye photo shoot. I'm not sure. Why now not sure? Why it's not choice? Because bato katama. Mind development stuff. Hey. Bona mamela izinto zivulekile ta. Ayithi wayebasali batela namfana kithi. Akere banele di savings. Hey, Taiba. Ay, kamoga. Será? Abanale di savings. Ano? Eng? Bana bari. Ini kamala bupi. Magele sengvela labantu. Hey, Pietro. Why mafuka asalumpi kanje sayenzeka mhlabeni boy. Yeah, things like this. Lafisile mfana. Iphika igama lakho. Iphika igama lakho. Yazi. Itsika uwe ka. Itsika uwe utukulu. La yabu. Ngithi shaka bagabafanayo. Kuthi Christine. Ayabona shelo mfana. Ngifona ngitshela ukuthi baba sithule. Yabona ama vlog. Hayi. Akulangeza uthike yo. Yataki. Ay, yataki. Uwe phela utukulu yama ntethu lo kanjalo uyabona. Sitholile ibuba. Asindaba yami. Yasekelele yatsana. Ukuthi ubana request YouTube ekhona. Bamela ukuthi ubana request ila ngisho nix. Into important ukuthi siyava. Yakuza bad. Yeah. Sise Street. Yabo.
after trip.